Yakhuleka bafowethu, uqoqoqo la ekhaya, ngiyanibingelela nkalo zonke. Ngicela ukuthi uma ngabe uthi uyaqala nje ungena kuleli khasi lethu, ucofoze u-subscribe C-TV encane ukuze uzokwazi isikhule. Lo khuluma igama Sibusiso Ngosithole lapha emdlesheni kwaHlabisa Mkhanya kude. Bafowethu, ngizokhuluma ngodaba oluphansi phezulu ey'nkundleni zokuxhumana, le nsizwa yaphansi enquthu engumculi kamaskandi uwubonkosi ngwakamhlongo owaziwa ngikaBobo Mfanawepiki. Udaba oluphelele selutholile njengoba lunjalo ukuthi kwenzekeni insizwa usukwini lwezulu. Imi kanjena-ke le nto. Insizwa uBobo Mfanawepiki kuthiwa ngosuku lwangesabatha ibithola umsebenzi lapho kusho ukuthi kade uphefoma somewhere as umculi kamaskandi njengoba simazi-ke. Uma ethola umsebenzi kusho ukuthi-ke abuye entatha aye endaweni yaseKagiso nokuyila kuthiwa khona kuney'tende khona, okusho ukuthi enye mhlambe yezindawo la azamela khona iphalishi labantwana, usho ukuthi uthola khona ukuphila amasente njengoba simazi ukuthi umuntu ophila ngamatekisi nangazo iy'tende lezi. Futhi-ke ngosuku lwangesonto kuwusuku lwezolo, insizwa iye yagasela kwenye iy'ndawo khona lapha eKagiso, iya komunye ubhuti oyikweletayo ngazo njalo indaba yey'tende. Uma efika khona uye wathola umama nengane bakhe lo bhuti lo akamfunayo. Uma efika khona ebuza ukuthi uphi ubaba la ekhaya, kuthiwa akekho. Ebese ethi uBobo, why njalo uma ngifika la ekhaya mina lo baba engabibikho, kusho ukuthi nimfihla. Ukwenza lokhu uhamba yedwa under influence of alcohol. Okay, uma bemlandula-ke ukuthi akekho lo baba, ebese ethi uBobo, ngizohamba nengane-ke mina, cause uma yazi ukuthi ingane kimi uzoza kimi cause kade ngimfuna uyangibalekela. Nokuyisikhathi-ke lapho-ke umama wengane akaphumele phandle wahlaba umkhosi emphakathini, umphakathi waphuma ngokhalo. Nokuyila athole khona ithuba lokulimala ukuthi umphakathi umshaye kabuhlungu kabi njengoba sibona iy'thombe ey'nkundleni zokuxhumana. Senzeka nje lesi gameko lezi, uBobo uhamba yedwa. After-ke sebemshayile bamlimaza kanjalo, baye bathola ithuba lokuthi bemkhuthuze bathathe isibhamu sakhe esisemthethweni, bazama ukugqekeza nemoto, bakhipha i-red okuyisitilo semoto, bathatha no-wallet emotweni. Nokuthi-ke kuke kwagcina kulamula amaphoyisa esimeni esikanjalo, okusho ukuthi abagcinanga ngokumshaya, baphinde bamkhuthuza futhi. Kanti-ke lokhu kwenzeka nje insizwa uBobo ibe yaba namagama ayiziswana iwabhekise komunye uzakwabo uKhuzani uMpungose umfokaMpungose phansi enkandla. Nokuyisimo esiye salumela kakhulu kubalandeli bakhe njengoba engagcinanga lapho, phinde futhi waba namagama ayiziswana kubalandeli bakhe. Nokuye kwadala ukuthi uma ngabe ehlelwe yilesi simo esinjengalesi, wathi ashile abalandeli baKhuzani nokubajabulisile lokho, besho nokusho ukuthi umphakathi umshaye kancane, kahle kahle bamfuna efile ngozingabo. Ishayekile-ke insizwa ngoba njengamanje ilaliswe esibhedlela, umfowabo nomngani wabo kade eyombona ehamba nonkosikazi, bamthole ukuthi usesimeni esibucayi kakhulu nesinxusa nje iNingizimu Afrika yonke nesizwe sonke sikaMthaniya abasenonembeza nabanozwelo bemthandazise ukuthi umfo kaNjomani alulame. Sabantu siyawenza amaphutha, kusemhlabeni la akekho umuntu o-perfect. Funeke sazi ukuthi sabantu okwenzeka namhlanje akufani nokwenzeka izolo. So impilo iyasinikeza kwesinye isikhathi ukuthi impilo uyibheke ngelinye iso. Siyacela nje kubo bonke abathinteka inhliziyo mhlambe kabi esikhathini esiphambilini, ke besale sebecabangela umndeni wakhe ney'ngane ngoba lo muntu uzele akay'philele yena yedwa. Bemyeka yena necala lakhe okwesikhashanyana nje esekulesi simo, simcelela ukululama, singakhohlwa umculo kamaskandi lo besimthanda mhlambe esiphambilini, abanye bethu until mhlambe kuze kube khona icashaza elimnyama.
Siyamcelela nje ngey'nhliziyo ezimhlophe ngomoya kaNkulunkulu. Sengathi ungalulama-ke nje umane kaMgabhi. Uphile nje impilo iqhubeke iya phambili, iqhubeke uyozama iy'ngane zakhe. Noma-ke mhlambe-ke sisigxeka isenzo esiwukuthi kuthatheke ngesinxele kuNjomane ukuthi afune ukuhamba nengane. Lokho angicabanga ukuthi uthathe ngesinxele ngoba ngicabanga ukuthi akekho umzali ongavuma nengane yakhe ukuthi ithathwe, cause kulesi simo esikanje umndeni awungeni kakhulu ukuthi sengaze kuthathelwe iy'nyathelo kwawo ngenxa ngephutha lo baba wakhona. Sibonge-ke ngane zakwethu, siyacela nje wonke umuntu otholele lo mlayezo nenze lokho okulungile nicofe u-subscribe, turn off notification ukuze uzothola konke sikuphele khona la ekhaya as Mashiya TV News. Mina igama uSibusiso Ngokasithole njengoba sengasho phansi kwahlabisa. Danko.